Siyakhuleka-ke Dlondlo ey'nkulu, siyakhuleka emagumbini amanomhlaba, siyakhuleka kwelikaMthaniya, kwelikaPhungani noMageba. Emagumbini amanomhlaba la nikhona bantwana bethonga, uNkulunkulu Gwabini uyathobeka kunina, uyathobeka phambi kwenu. Sesifikile-ke siyindalo Media and Podcasting. Sizonithulela enye yama-episodi ewuchungechunge la esidiskhasa khona, le esidingida khona, noma le esambulelana khona ulwazi ngalo moya ojulile kangaka kodwa onganakwa, ikakhulukazi umoya womnono, noma isigulo somnono. Bantwana bethonga, sike sakhuluma-ke kwividiyo edlulile la ekade ngi-introduce-a nje khona, ngibuveza ubuhle nobubi bawo lo moya womnono, ikakhulukazi ebantwaneni la ekubhoke khona umnono, nalento lolu gazi abanalo, lokuthandeka okukhulu abanako, okubenza bagcine beyabantu abangalitholi kalula usizo uma ngabe beya kubelaphi, ngoba into yokuqala eyayibonwe ila belaphi laba aba-weak, abalula, bake babona intombi. Uma ngabe kuwukuthi kuze wena as umuntu wesifazane oyisiguli, uma ngabe uwumuntu wesilisa owengamele uyona le mimoya, bake babone i-boyfriend. Uthole ukuthi ufike esigodlweni esiphethe umuntu wani wesifazane, umelaphi wesifazane, ayibonele i-boyfriend kuwena. Ngampela futhi maningi ama-case akupruvayo lokho ukuthi kuyaye kuhambe kwenzeke. Kuyinto-ke eyichilo esingayiphasisi siyabalaphi bendabuko, esiyihlabayo siyihlikize leyo ukuthi kufanele sikhule njengabalaphi bendabuko, kube yithina esi-protect-a, siphinde sigweme zonke lezi zimo eziba kanjalo, sikwazi ukulekelela abantwana ngokweqiniso. Ngaphandle kokuchitha isikhathi-ke bantwana bethonga, ngicela siqhubeke-ke. Kunesayidi engifisa ukuthi siliveze elijulile ngalo moya womnono, okanye ngomuntu owengamelwe kakhulu umoya wemnono, umuntu obuswa kakhulu umoya womnono empilweni yakhe. So labo bantu-ke isikhathi esiningi bantwana bethonga, labo bantu isikhathi esiningi ijulile-ke le, ijule kakhulu le. Mhlampe nje umkhulu esalungiselela ukudalula leli point elijule kanje, ngicela u-like, usubscribe, ngicela u-like, ushare le content. Ijule kakhulu-ke la, ngicela nizwe kahle. Isikhathi esiningi labantu abanalo mnono osadinga ukulapheka, noma lo mnono obhidlangile, uyabona, bake bangene isikhathi esiningi bangena kwi-relationship nomuntu osikhathi esiningi uthola ukuthi kwayena uney'nkinga zakamoya, okanye uwumuntu wakamoya. Now, uma ngabe umuntu onomnono ezongena kwi-relationship enjalo, nizokhumbula ukuthi imimoya umkhulu njengoba ehlale exoxa, eyichaza ukujula nokusebenza kwayo, ukuthi i-foundation yanoma imiphi imimoya, imimoya yasethongeni, imimoya yasedlozini, imimoya yemvelo, izithunywa zemvelo zisebenza kakhulu endaweni ehlanzekile, zisebenza ngokuhlanzeka, nge-purity, ngobumnene, ngobumsulwa. Ebese-ke le mimoya iyakwazi yenze njani ukuthi iqubuke kuwena, ebese iyasebenza. So abantu-ke abanomnono isikhathi esiningi, ngoba banale energy ehlanzekile emnene, bake bathi mangabe bengena kwi-relationship nomunye umuntu onemimoya, ebese loyo muntu imimoya yakhe uma ithola ukuhlanzeka, ekuncela kulo mntwana ongene nalo moya womnono kwi-space salo muntu athandana naye. Ngicela ukuphinde ngisho le bantwana bethonga, amanono, umuntu obhidlangelwe ile mimoya yamanono, ikakhulukazi bajwayele ukungena kuma-relationship nabantu abavele banemimoya, kodwa uthola ukuthi leyo mimoya yabo inokucindezeleka ngesimo sokuthi labo bantu abekho mnene ngokwey'nhliziyo nangokukamoya,
bayashoda kulento yenhlambuluko nenhlanzeko. Kodwa make wathandana nomuntu owengamelwe kakhulu umnono, izipho zakhe nemimoya yakhe iyaye iye iphakame. Ngobani? Isidonsa umoya owodwa wobungcwele nobumnene nokuhlanzeka. Hhayi ijulile-ke le bantwana bethonga, njengoba ngishilo ngathi njengoba sizokwenza i-series yeminono, ngizobuye ngijule kakhulu ngawo lowo moya, ukuze nginivule amehlo emakhaya, niphinde nikwazi ukubona lezi mpawu nasebantwini mhlawumbe enihlekisana nabo, ebantwini eniyabangani nabo, nikwazi ukulekelelana, nikhulisane kule ndima yakamoya, nikwazi ukuhloniphana ngezipho nangemimoya enengamele. Now, ngokujwayelekile-ke, ngiyazi ijulile-ke le. Ngokujwayelekile bantwana bethonga, umuntu ovunwa kakhulu iminono, okubhidlange kuye umnono kakhulu, it's either umnono osadinga ukwenzela izinto noma nje umnono okuyiwona omengamele kakhulu. Ngike ngasho ngathi baba nokudeleleka ngoba babukeka benobungane. Bathi noma bekhuluma into bangathatheki inothisi. Ngobani? Unokumthatha ngokuthi lona size sisho thina abanye sithi usibanibani akeve nobungane. Kanti cha, uhlushwa yilo moya womnono wakhe, noma kubhidlange ngaleso sikhathi lowo moya womnono wakhe. Babe nokwenza nje izinto ezithe qhwi nje, ezubungane ezi-childish ngendlela eyisimanga. So, lokungena kwakhe kwi-relationship ebese izinto zalo muntu athandana naye noma ahlekisana naye kube engathithi ziyablosoma, ziyaqhuma. Ngobani? Zisuke le mimoya yalo partner asuke ethandana naye isuke isihabula lobungcwele nokuhlanzeka nobumnene, ebese yenze njani? Lobumnene nokuhlanzeka okungekho kumnikazi wale mimoya. Iy'nkinga lapho kwimoya yomnono, i-welcome-a kwasani eduze kwayo. Angithi iy'ngane lezi esikhuluma ngazo, ayicwasi, i-welcome-a kwasani, ikuhudulele, ikudonsele lonke uhlobo lwezinto ezi-toxic ongase uzicabange. Ngobani? Ayikwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Angithi amanono, umoya wezingane ezincane lezi ebezingakahlakaniphi ngokomqondo, ebezingakalokhu nje, ebezingakakwazi ukubona ucopho. So, nawe mangabe ngisho usukhulile usumdala, lowo moya uyaqhubeka uholele yonke eminye imimoya, ngoba yonke imimoya isuke ifuna ukwakhela vele kulento emnene. Uba yi-light loyo muntu ebumnyameni, uba yikhandlela ebumnyameni, umuntu onomoya womnono, umuntu okubhidlange kuyena umnono, whether lowo mnono usadinga ukugcinela usiko lawo, usadinga ukugcinela iy'mfanelo zakhona, kodwa nje by virtue of the fact that usuke ephethwe usuke engamelwe kakhulu umnono, usuke loyo muntu eyi-light, and yonke imimoya iyafuna ukwakhela kuyena, iyajabula mangabe kusondela eduze kwakho. That is why uma ngabe ezongena kwi-relationship, yilo omunye upartner okhula kakhulu ngokwakamoya kunokuthi kukhule yena. Ijulile-ke le bantwana bethonga, ngifuna siyijulele ngoba akuseyona into ngampela e-understand-wa abantu basenyameni, sekuyinto ejulile yakamoya. Njengoba ngihlale ngisho ngithi ningambheki kakhulu umkhulu kwabenyama, kwabakamoya kakhulu kunokuthi ngibe kwabenyama. So lezi zinto mangabe ngizambulelwa, ngifundiswa ngazo, ngithongela, izona lezi engibuyayo ngizofundisa ngathi thina kule community yethu, kule family yethu esiyakhayo. So, nayike inkinga le iqala khona. Labantu bemnono, ngesimo salo moya wobunono osuke bengamele, izinto zabo isikhathi esiningi zenzeka mase beqala ukukhula, impilo yabo iqala ukushintsha ibe ngcono uma ngabe sebethe nje ukukhula impela. Uyabo? Abanayo le nhlanhla yokuthi izinto zabo zisheshe ziqhume, zisheshe ziphakame.
ziba nokudileya. Angithi abantwana basathathwa njengabantwana ngisho physically umuntu esekhulile ngeminyaka, kodwa umoya wakhe ngokwaka-spiritual usuke usakhuliswa kwengane encane, okwabo ukukhula kancane. Kodwa into abadla ngayo kakhulu, every now and then bazoba nenhlanhla enkulu ezoshintsha impilo yakhe imenze abe ngcono, uyabo? Abe naleyo surprise, abe naleyo nhlanhla enkulu, mhlampe inhlanhla yemali, mhlampe inhlanhla yokuwina something, mhlampe inhlanhla yokuphiwa something enkulu, mhlampe uphiwe ngisho indlu. Ziyenzeka lezo zinto ebantwini abanomnono ngampela obengamele. Avesane nje kube khona nje isiphithiphithana azithole esenendlu, kube khona isiphithiphithana azithole esenemoto, kube khona isiphithiphithana azithole nje mhlampe ethola nje a lump sum of money. Iminono-ke leyo. Angithi phela le mimoya yey'ngane ziyathanda ukuphana iy'ngane, ukusaphrayizana, ukusaphrayizwa, ukuphrezentwa ngama-gift ngezipho ezahlukahlukene. So nawe uma ngabe ubuswa yileyo moya, yileyo mimoya, impilo yakho ijwayele ukuthi yengamelwe kakhulu ama-gift, yabo? Umoya opportunistic ngendlela eyisimanga. Le kukhona intuba encane yenhlanhla. Ngeke uncintisane nomuntu obuswa umnono. Kaningi uyayiwina leyo nto, uyayizuza leyo nto. So, naku le ngiya khona-ke. Ngesikhathi-ke inkinga iqala, usuhlangana nalo muntu mhlampe kusuka umkhulu uGwabini nomnono wakhe omkhulu, ebese kwakha ubudlelwano obusha nomunye umuntu wesifazane onemimoya vele naye, kodwa noma mhlampe yena kungabhidlangile umnono kuyena, enemimoya nje eminye yesinguni yonke esingase siyicabange. Spiritually uzokhula kuqala esekhuliswa ubumnene obusondela nomkhulu uGwabini kuyena. Iyabafraza-ke abantu bamanono leyo nto, ukuthi njalo uma ngabe ezithola esondelene nomunye umuntu wakamoya, loyo muntu uvesane ablossome, akhule masishane ngaleso sikhashana, akhule masishane. Ngobani? Ethatha imimoya yakhe i-enjoya ubumsulwa nokuhlanzeka nobumnene bale energy upartner wakhe asuke esondela naye, ebese kuyablossoma. Ngiyayizwa ukuthi ijulile. Kodwa ngoba amathonga namadlozi nezithunywa esihamba nazo zihlakaniphe ngaphezu kwethu, zihlakaniphe kakhulu, ziyohlale ziyi-maintain-a lento esiyibiza nge-equilibrium. Akufanele kube khona ngampela umuntu ozizwa esebenziseka nje. La ekulekha khona umnono, kukhona la umnono futhi ophinde umthathe umbeke khona, umnikeze i-advantage loyo muntu. Nakhu-ke ngiya lapho-ke njengamanje. Angithi-ke nangu kumkhulu uGwabini nomoya omkhulu womnono usehlekisana nalo muntu. Lo muntu useyaphakama kakhulu ngokwakamoya. Ngobani? Imimoya yakhe isi-enjoya lobumnene nobusulwa nokuzinza okuzwa nokuba calm kwale moya yemnono, ebese iyaphakama into yakhe. Njengoba kade ngisho indaba yabantu bomnono ukuthi iy'nto zabo ziyaphuza ukwenzeka empilweni ngoba bakhula kancane. Ngizofika kulo muntu mhlampe angisebenzi, at face value akukho okungihlanganelayo. This is very common ngomoya womnono. At face value akukho okungihlanganelayo, kodwa kungangihlanganeli kunjalo. Ethongeni nasezithunyweni angimncinyana, nginamandla amakhulu. Amandla ami ayinhlanzeko nenhlambuluko, awukukhanya ebumnyameni amandla umuntu onomnono asuke nawo. Ebese-ke lo muntu engihlekisana naye, ngoba uyangibona ukuthi hhayi lo akanalutho, uyabamba nje uyayeka, into engacacile. Ebese uyaqala eya ku-ill-treater. Nje beku-ill-treater nje, uyazibona yena ukuthi awuyazi khona ushintshwana olukhona empilweni yakhe, izinto zakamoya ziyakhula ngamasishane. Ebese ngibona mina ngumkhulu uGwabini ngingabalulekile, akhohlwe ukuthi loku kukhanya akubonayo kuze nale energy yami yomnono. Kwama ikhululeka imoya yakhe izinza, ebese iyasebenza ngendlela ekufanele isebenze ngayo. Angi-ill-treat-e lo muntu, akhulume indlela athanda ngayo mekhuluma nami. Sihlale naye sihleke masindawonye, mayephuma eya ebanganini bakhe angikhulume, angibhekisele, anginembe ngako konke ongase ukucabange.
Lezo zinto lezo ngesikhathi ezenza abantwana bethonga, ijulile lento, ingakho ngihlale ngithi ake nibahloniphe abantu abanemimoya. Ngesikhathi ezenza lezo zinto, amathonga kubo, amadlozi akubo, lawa kade ethokoza ngokusondela kwamkhulu uGwabini nomnono wakhe kulo muntu, kule ngane yabo, ayadikibala. Kanti ngokunjalo amadlozi asekhaya nawo ayadikibala, namathonga ayadikibala ukuthi hawu, sakusondezela ukukhanya, wena wakubuka at face value, wabheka amaphutha ako, wabheka ukushoda kwako loku kukhanya ekubeni ekubhustile spiritually kangaka. Ijulile indaba yabantu bomnono, ijule kakhulu bantwana bethonga indaba yabantu abanomnono. So ngesikhathi wena-ke uloke umhlukumeza lo muntu onomnono, mhlampe nithandana naye okanye nabangani naye, iyenzeka naleyo nto ngisho ebanganini, at friendship level, asondele umuntu onomnono, abangani bonke bathole imisebenzi, abangani bonke bacelwe, bashadelwe, bashade, bathenge izimoto, bathole ama-promotions. Utholukuthi umngani wakhe ubuswa umnono kakhulu, mhlawumbe futhi lento mayenzeka bobabili abazi ukuthi kwenzakalani. Umuntu onomnono angene nje egruphini, nibone izinto zenzeka egruphini, ngithanda ukujoyina umuntu omusha, zenzeke ziphakame zikhuphuke, kanti imimoya yenu namathonga a-enjoy-a lesi space, le energy eza nalo mngani wenu omusha owengamele kakhulu umoya womnono, oba ukukhanya kunina, oletha ukukhanya kunina. Njengoba ngishilo ngathi lo moya womnono umoya awuthwebuleki, because vele umoya onjani, osabalele, o-welcoming, owamukela kwasani. So asikho nesidingo sokuthi ungaze uthi umuntu onomnono uthwetshuliwe, cha, ngoba vele kuwumoya onjani, umoya wabantwana othandayo, wamukela yonke indawo, uya nalo ongaboni khona ingozi. Umnono-ke loyo, njengabantwana, njengoba kwenza nje iy'ngane ey'ncane. Uyabona-ke ubungozi balo moya ukuthi unjani. Nakhu-ke seniyam-ill-treat-a lo mngani wenu, okuwuyena othe mayesondela kunina nomnono, izinto zenu zaqhakaza zaba mhlophe, zaphakama zakhuphuka. Nim-ill-treat-e kuze kufike isigaba sokuthi uyadikibala, uyasuka kule group, noma uyasuka kuwena as umngani, ebese impilo yakhe iyaqala kube ngathithi ayisayi phambili, ayihlehleli emuva, kodwa ime ndawonye. Uyayazi impilo emi ndawonye, utholukuthi umuntu uyasebenza, ubukeke nakho konke, kodwa yena akasakwazi uku-accomplish-a more than what they have ngaleso sikhathi. Akusaqhubekeki phambili, akusahlehleki emuva. Ngokuhamba kwesikhathi, ngoba sekuhlehle lo muntu, ikakhulukazi-ke ake ngisebenzise le example yabantu abathandanayo nomuntu onomnono omkhulu. Ngesikhathi sekufika isikhathi sokuthi usumhlukumeze ngokwanele leli nono, seliyaqhela kuwena, idlozi lakini ebelijabula ngale light ekade izile yomnono, noma ithonga lakini liyakuthatha lokhu elikubonayo ukuthi kuyingcebo kuyisiliva, kuligolide lasemndenini, liyaphinde likuphuce futhi lokho. Liyaphinde likuphuce futhi lokho. Ngobani? Awusekho kule light okade ukuyona, awusenayo le nhlanzeko okade ukuyona. Sekusele wena, siqu sakho, nokungcola kwakho, nobuwena nobunjalo bakho. Nibagade-ke labo bantu bamanono. Isikhathi esiningi labo bantu ozothi mawuhlukane nabo, mhlawumbe kwi-relationship, uvesana impilo yakho idrophe, ungene lento ebizwa phecelezi nge-downward spiral. Kanti right umuntu ethembisa impilo yakhe ihlangana, eno-partner nje, izinto zenzeka, amdelele lo partner ngoba mhlawumbe akasebenzi, akanalutho, amdelele aze aduke upartner ahambe, ebese mase sekushiye wedwa, iqale impilo iye phansi, kunokuthi ikhuphuke iye phansi-ke manje. Ngobani? Sekusele ubuwena, ubunjalo bakho, abusekho nenhlanzeko
njengoba ngishilo ekuqaleni kwevidiyo ukuthi le mimoya izithunywa, imimoya yemvelo, izithunywa zemvelo, amathongo asebenza kakhulu ngenhlanzeko, nangobumnene, nangobusulwa. So umuntu onomnono uyi-treasure ebunganini, abe-treasure ekwi-family, abe-treasure kwi-relationship, abe-treasure kwi-workplace environment. Because i-energy yabo, ubumsulwa nobunene bomnono, it attracts, it draws izinto in. Ijulile-ke abantwana bethonga leyo. Kanti nasesigabeni sasokwelashwa nokulapha, uma ngabe umlaphile, le ijulile-ke engizoyikhuluma la, uma ngabe umlaphe kahle umuntu wamlungisela umnono wakhe, izidalwa asuke ehamba nazo ziyaye zikubonge nawe umelaphi. Ziyaye zikubonge nawe umelaphi. Khona into engizoyikhuluma la ijule ngendlela eyisimanga. Uyazi khona umuntu okumlaphe umlaphisise, ahambe kudlule isikhashana, akubonge amathongo akubo, bakubonge izidalwa zakubo, zikuchathazele amandla nawo ezinawo, zongeze kuwena ngoba utakule umntwana wabo, ujabulise bona abangasekho ngokuthi umenzele into okuyiyona. Umnono kuyijwayele lento yokuthi umbonge umlaphi okade ekulungiselela. Mhlawumbe nje uma kade ulungiselela umnono, awunqeni ukuthola mhlawumbe uphupha kuthiwa hamba uthungise mhlawumbe isambatho esithize esikhombisa ukuthi usu-graduate-ile, usukwenye i-level. Okanye mhlawumbe uphiwe isikhali esithize sakamoya, i-token of appreciation esuke iphuma kulaba abanye bakuboka lo muntu okade umlapha, umlungiselela umnono. Imimoya ebongayo enezipho ey'ningi. Kufana noma ukwi-relationship umjabulisa loyo muntu, impilo ihamba kahle uma ngabe happy. Uma ngabe engasekho bese sad, nakuwena izinto ziyakubhedela. Umnono-ke loyo. Njalo uma sikhuluma ngomnono wena cabanga nje ubumnene nobusulwa babantwana abancane, nokuba naive kwey'ngane ey'ncane, nokungabi nokuba nomqondo ongakhawuli indawo. Imnono-ke leyo, indlela e-operate-a ngayo-ke leyo imnono. So zithi izinto zakhe uma seyiqala seyichuma umuntu onomnono, njengoba ngishilo ngathi ziyaye zidileya iy'nto zakhe, akasheshi ukuhlanganelwa izinto. Ngobani? Umoya wakhe usuke usakhuliswa kwengane. Physically angaba mdala abe no-30, kodwa uthole ukuthi izinto abasambekele zona azilingani neminyaka ewu-30, zihamba kancane kodwa zizoloku ziba nenhlanhla la nala phathaphatha. Mhlawumbe nje onyakeni abe nenhlanhla nje ewu-2 enkulu, izinto ey'nkulu ezenzakala kuyena. Emva kwalokho kuthule, mhlawumbe abe umuntu ongasebenzi, kodwa futhi kuhambe abe nenhlanhla ethize, athole into ethize, ajabule, ebese futhi kuyathula. Kuhambe kuphinde kuqhamuke enye inhlanhla ethize, umnono-ke loyo njalo, okuphilisa ngey'nhlanhla, nangama-surprise, nangama-gift, until umoya wakhona uzuhleleke kahle, uhlelelwe zonke izinto. Ebese uyaqala uku-treat-iswa komuntu okhulile njengomuntu omdala. Ebese ukunikeza izinto ezilingana-ke ne-age nesiqu sakho. Thokozani bogogo, thokozani bomkhulu. Lo umkhulu Gwabini, ikhehla lamakhehla, ikhehla elinye, ikhehla laseNatali, elincane ngeminyaka elidala ngemisebenzi. Ngiyabonga kakhulu ukuthi sibe nani kule channel. Ake sibonane futhi kwi-episode elandelayo ngokuzayo. Camagu, Lesedi.